Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazindaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu okwamzimba uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Isilo Sivule eyabuholi bendabuko kuhlukene imbono ngeinguquko kuhulumeni kanti kujikiswe iguli ezibhedlela. Sanamukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Unomthebe wesizwe sikaphunga nomageba Isilo Umisuzulu kaZwelithini uvule ngokusemthethweni Indlu Yobuholi Bomdabu KwaZulu-Natal ondini namuhla. Yethula kwenkulumo yembubu iphonsela inselelo uhulumeni kanye nezinkantolo ngodaba lokubekwa kwamakhosi. Ongangezo lakhe uthi isifiso sakhe ukuthi kuguqule umthetho ogunyaza izinkantolo ukuba zibe nezwi lokugcina ekubekweni kwamakhosi uma ngabe kukhona imbango. Indlulamithi edla kwezindi ihlahla Isilo Umisuzulu kaZwelithini usegxeke amandla kahulumeni kanye nezinkantolo abanawo ngaphezulu kwamakhosi. Isilo sisho kanje ngenkathi kuqhubeka umcimbi wokuvulwa kwendlu yobuholi bomdabu yaKwaZulu-Natal ondini namuhla. Ongangezwe lakhe uthi inkantolo kayikaze ibeke inkosi kunalokho inkosi ibekwa ekhaya. Akukwazi ukuthi izinkantolo ziphikisane noma zingabambisani nobukhosi uma kuza eqokweni wenkosi. Kulesi simo nina besilo kuyadinga ukuba sikhumbuzane ukuba izinkantolo ngisho emandulo akaze zibeke inkosi, iParliament futhi alikaze libeke inkosi. Inkosi ibekwe ekhaya. Nina besilo ngokubambisana nohulumeni simsiza sihamba ngokungashiyani kanye naye uhulumeni. Njengobukhosi asikwazi ukuyekela uhulumeni nezinkantolo kube yibo ababa nezwi lokugcina ezintweni zobukhosi, kumele kube yithina. Ubayede uphinde wakhala ngokuthunazwa kwesithunzi sendlunkulu kaZulu ngesenzo sokugqiqa ezinkantolo kubangwa isihlalo sobukhosi. Lokhu makhosi asendlunkulu lokhu ngikubalula ngoba kumele sikwazi ukuhlaziya isimo mqondo sendlunkulu nesizwe ngalesi sikhathi esiphila kuso. Sonke sabe singazi ukuthi ikusasa lisiphathele ini. Lesi simo sidala ukuba abanye phakathi kwethu endlunkulu nasesizweni ngokunjalo bathathe izinqumo ezithile ezinye eziphambene nesimo sobukhosi. Ezinye zalezi zinqumo ezidicilika isithunzi sethu phansi njengoZulu. Yizoba kwethu izinkantolo nokuhambisana ezinkantolo nina besilo kuyasithunasa isithunzi sendlunkulu nesobukhosi lokho. Imbabazane emahaqa ithi ke kuqophe kumlando ngokuvulwa kwalendlu yobukhosi okuthatheke ibanga elide ukuba kwenzeke. Ngiyangabaza ukuthi lapha phakathi kwethu ukhona umuntu ongakwazi ukhathazeka kwami ngesakhiwo sobuholi bomdabu. Isifiso sami esikhulu kunazo zonke ikubona amakhosi enikwa igunya namandla afanayo nemikhandlu yamakhansela xa kufika odabeni lokuthatha kwezinqumo. Okuyikuba imikhandlu yabaholi bomdabu ihlonyiswe ngamakhono kanye nesabelo seyimali ukuze ikwazi ukufeza ngempumela umsebenzi wabo. Ubizo kuba njengoba kubalulwa kuba badingeka ukuba bayifeze.
Kanti-ke undunankulu walesi sifundazwe uNomusa Dube-Ncube ubalule ukuthi uhulumeni waKwaZulu-Natal usezinhlelweni zokuba nophiko oluzobhekana ngqo nokuphepha kwamakhosi kanye nezinduna zamakhosi. UDube-Ncube uphindeke wethembisa ukuqeqeshwa kwabalimi abasafufusa abasezindaweni zamakhosi ukuze kuxoshwe ububha kulesi sifundazwe. Sesiqalile nenhlelo emva kokuba sithule inkulumo yokubeka ikomiti noma isakhiwo esizibuza ngokuthi Community Safety Intervention Unit okuwuphiko oluzobhekana ngqo nezindaba ezithinta ukuphepha kwamakhosi. Lolu phiko luzosebenzisana kanye namaphoyisa nazo zonke inhlaka zokuphepha kwesizwe. Sihlele nezinhlelo zokuqeqesha abalimi abasafufusa ngaphansi kwamakhosi ukusebenzisa ama-drone ukuchelela amasimu kanye nokubulala izinambuzane kanye nokunye. Sizoqhubeka ke sihlinzeke ngengqalasizinda phakathi kokunye ukuvuselelwa kwama-deep tank, ukunisela, amadlelo, amabhohole, amadamu kanye nokubiyelwa kwey'ndawo ezilinywayo kanye nokubiyelwa kwamadlelo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Myeni ngisondini. Kwehlukana imbono ngokushintsha kwekhabhinethi likazwelonke kulandela inguquko ezibekhona emva kokwesula kaDavid Mabuza bengusekela umengameli wezwe kwabese kuqokwa nongqongqoshe omusha omnyango ozobhekelela inkinga ezithinta ugesi. Paul Mashatile uqokwa waba ngusekela mongameli kwathi lokho kwaba undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSihle Zikalala waba ngqongqoshe omnyango wezemisebenzi yomphakathi kanye ke nengqalasizinda. I think umongameli uyidlalile lento ka musical chairs mawukuthi abantu bayazi lo game lokuthi ukususa lo nje ubeke la ukususa la ubeke la because asizwa kakhulu into ethi ekucabangeni kwinqubo mgomo kahulumeni kuphi kupheka ukushintshayo noma ukuguquka into esizwa kakhulu ukuthi ubani ophuma lapho yongena lapho. I think on the part ka baba Paul Mashatile umnomzana Paul Mashatile it seemed ukuthi upresident ngathi akafuni ukuyenza le appointment but uforced by precedents and the tradition ye-ANC ethi u-deputy president we-ANC u-deputy president we-country kumele abe u-deputy president we-country. On the part of umnomzana uSihle Zikalala, I think after the watershed conference eyaba khona KwaZulu-Natal lapho esabona khona i-rejection yakhe in public, I think he's quite vindicated on this regard. Of course, after conference December 2022, the 55 ANC was elected into the NEC of the ANC, which already said vele usesondelela kuhulumeni ophezulu. I think it's a good appointment on my part. I think it's not a bad appointment, but the problem ekhona ngohulumeni esikuwona is not ukuthi ubani ohlele esihlalweni noma ubani ohlele esikhundleni. Indlela yokusebenza nendlela yokucabanga ukuthi umsebenzi kumele wenziwe kanjani. Abantu abaningi bayagxeka ukuthi kuze kusungule umnyango omusha uzodila nezinkinga zikagesi. Bathi ubonakala ngazuthi umengameli unokumsaba ugwede kanjalo noPravin Godane eyayibonakale engekho ngisho ko door to door kodwa kwicabinet osuku usebenzela inhlangano kaANC kodwa kwicabinet ngaso sonke isikhathi uba khona noma ngabe ubonakala umnyango asuke kuwona ukuthi awusebenzi kahle but akwenzeke angabikho. Into ke ithi mntakama kongqongqoshe abakhona eNingizimu Afrika noma kumalunga kaANC yakhona umnomzana uGwede Mantashe nomnomzana uPravin Godane bakhombisa ukuba namandla kakhulu. Amanye ke asiwazi aqhamuka kodwa umnomzana uGwede Mantashe siyazi ukuthi uqhamuka kule yakhabhali noma kule grouping ebizwa ngeKhrizani Kabhali enamandla amaningi kakhulukazi in the Eastern Cape and others. Umnomzana uPravin Godane seems to be trusted by those abanye benza ama allegation by those who control this economy that we live in. But ke enye into ithi vele kuyakhombisa ukuthi usabili ukufaka izembe kubantu ababonakala bengenzi kahle because uma uEskom ungakwazi ukwenza izuzu ungakwazi ukwenza imali ulahla imali mihla namalanga umongameli ungqongqoshe obhekene ne side le business le state lama state owned enterprises what the shareholder umnyango wakho shareholder kwaEskom umnomzana uPravin Godane. So Eskom ungenza imali fanele sibheke umnomzana uPravin Godane ukuthi yini ayenzayo uma lapha kwaMinerals and Energy kune-unit edila no-electricity ngoba ibona abadila nezamandla. So yonke le balance kumele yenziwe ukuze makungekho ugesi eNingizimu Afrika ungasaphehleki eNingizimu Afrika uEskom usixaka ungayenzi imali balamo ngqongqoshe ababili bekwazi ukubheka ukuthi yini abayenzayo kodwa kwenziwa lokho bayeke kwabo babili kuthiwa ba-right abakhelwe omunye isithunywa uBoyi ozogijima alungisa izinkinga zabo.
Kuphoqela ukuba ibhedlela ijikisa iguli namhlanje njengoba bekuqhubeka ukukhukhulela ngoqo wesiteleka ke senyunyana National Education Health and Allied Workers Union inehawu. Bongasetshenzwe ibhedlela ezahlukene okubala kuzona ke Mgungundlovu okuyiGrace noDale kanye ke neHerkwala district. Isebenzi ke zibhikisha ke ngaphandle. Inehawu ithi ke akusiyinhloso yayo ukuphazamisa ukusebenza kwezibhedlela, kepha bafuna umqashi abezwe ngabafunzi nje iphesenti lokukhuphula amaholo abo. Kuphoqeleke ukuba kujikiswe iziguli ezibhedlela zahulumeni esifundazweni KwaZulu-Natal kulandela ukukhukhulela ngoqo wesiteleka esithinta izisebenzi ezahlukene zahulumeni. Ngivuke ekseni ngizolandela ingane treatment nasesikoleni ilovile futhi imali esigibele ngayo suka eCatholic siza la close to 200. Ngiphatheke kabi ngoba sizophinda emuva usizo singalitholile. Ngoba sithi siyabuza konesi ukuthi lesiteleka esikhona sizophela nini, nabo bathi abazi. Bathi mhlambe singalinda kuze kushaye o2 kusukela manje nje basifike la ekseni ngo6 ngicela kuyoshaya o10 manje. Kuhlupheka thina esifuna ukuyakubona ngaphakathi usizo njengoba singakutholi. Fanele manje sigibele sibuyele emuva. Sasa makuthiwa mhlawumbe asipheli noma sithathe isonto lonke. Imali angazi ukuthi ngizoyithatha ukuthi ngiphinde ngibuye ngize la ngoba kunzima. Uhulumeni angenelele nje kulento esheshe ilungise sinima sikwazi ukufika bekwazi ukusisiza ngoba khona abantu abagula ngaphezulu kwethu manje usizo bazothola kanjani yabo ngoba sinezifo engafani manje mabevale kanje ibona abasisiza ngaphakathi. Inyunyana inehawu ithe uhulumeni utshengise ukungazilwani nezisebenzi. Njengoba sazi ukuthi kusuka ngo2020 uhulumeni wagcina ekhethe ukuthi aphule isivumelwano sokuthi angabakhokheli lasileko for resolution 1 of 2018 waphinda futhi nango2021 wabakhokhela nje graduate kuphela akangabanyusela imali. Kulonyaka odlule safuna amahola u10%. Yena wakhetha ukuthi abanyusele ngo3% kuphela nogcine wafake ngenkani. Ungubane uthe akuyona inhloso yabo ukuphazamisa izikhungo zahulumeni. Siyona inhloso yethu ukuthi kuphazamiseke umphakathi. Amalungu omphakathi wethu lo. Kodwa ke ngebhadi uhulumeni wabo okhombisa ungazwelana inhlobo nabo. Ngoba sihlale ngisho ukuhlala naye ngesikhathi sine intention yokuthi se striking. But yena akangafuna ukuhlala nathi ukuthi kube khona ama skeleton staff lawo. So sikhathazeke kakhulu siyathemba ukuthi uhulumeni uzokubona ukuhlupheka kwabantu la ngoba sifuni baphazamiseke abantu bakithi. Kanti inhloko yomnyango wezempilo KwaZulu-Natal uDokotela uSandile Shabalala uphawulile. Siyafisa ukwazisa abasebenzi bethu ukuthi ngokwazi kwethu siwumnyango uDPSA akazivumelanga le strike okusho ukuthi uma abasebenzi beparticipate kule strike kuzosho ukuthi kuzoba khona no work no pay no consequence management. Siyafisa futhi ukubacela abasebenzi bethu ukuthi baqikelele ukuthi abakwenzayo akwenzi ukuthi abantu abazofuna usizo ezibhedlela zethu bayaphazamiseka. Lenyunyana ithe izimisele ngokuqhubeka nalesi siteleka kuze kube bafika esivumelwaneni nomqashi. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Ake sithi shelele itolo umbukeli sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Nina bakambombo shomnyama nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngeyihlabahlosile namuhla. Isilo Sivule eyabaholi bendabuko kuhlukene imbono ngeinguquko kuhulumeni kanti kujikiswe iguli ezibhedlela. Umholi wabantu botho Congress ABC uPhilani Mavundla uthi usecela umhlangano ophuthumayo nenhlangano ezibiza ngomsinsi okuzimilela kulezi insuku esematheni ngokuhambela imizi yosopolitiki ithi ifuna impendulo ngokuthi yini asebenzele umphakathi okuyisimo esifanayo ukubika ukuthi isenze emzini kaMavundla ngempela sonto. Le nhlangano yaqala yabonakala ihambele emzini kaNdunankulu noMusa Dube Ncube nakhona ithi izobuza izinto asezenzele abantu bakulesifundazwe saKwaZulu-Natal. Mr Mavundla siyakubingelela osuka namhlanje sibonge nangesikhathi sakho. Nikhiphe istatement la khona benizochaza ngesimo esivela ukuthi senzakalile emzini wakho kulempela esonto esiyakuyona. Mhlawumbe mongasibeka isithombe nje kafushane le nhlangano ezibiza ngomsinsi mawuzo ngoba umuntu uthiwa ungekho ekhaya but kumyalezo owutholile ikuphi lokho kufike kwenzeka. Okwenzakele ngomgqibelo zifikile insizwa nezintokazi zomtsinsi ihamba ngamabhasi amathathu nezimoto.
zithe zilethe u-door to door ekhaya kaMavundla. U-door to door ke siyakwazi ke lokhu thina bosopolitiki siye sifike emakhayeni sizoncenga ukuthi nizivotele. Uma sithola ke ingqikithi ibithi ke baphume umkhankaso njengamanje ukuthi bahambele imizi yosopolitiki babuza ukuthi yini esebeyenzile beyenzela abantu njengoba phela babe bavotelile. Sike sabona ke emasontweni edlule babeyeka kandunankulu kulokho ke bebeze mangizwa baye emzini kaPresident iqala eMorningside eDube House basuka khona basebeza kaMavundla. Umyalezo ke abafike bawushiya ekhaya uthi bebezofuna meeting bachaza ukuthi ngempela eThekwini njengoba ngisuke kwenze njani yini bona bengasetshelwanga ngoba ithemba labo ngeTheku bese belibeke kumina ukuthi mina ngibukeka ngisebenza izinkulumo zabo okanye izikhalo zabo nokho ke bafike ngekho bawushiya ke lo myalezo ilokho ke esiqondayo okwenzakele esichazela izwe ke sithi umnyango wami mina okanye weABC uhlala uvuliwe noma yinini umtsinsi ke sithi siphumela obala isizwe sibuka siyawumema sithi ngomgqibelo cha asihlangane egroundini selikhulume lo daba sizwe ukuthi yini bakhala makwenze njani ukuze sibothi ngeke nisikwazi ukuthola a common ground la siwazi sivumelane khona masiphikisana futhi kulungile siphikisane kodwa sibothi asixoxe umnyango wethu uvuliwe. Okay. Sesigoqa usulile njengekuba ikhansela laseThekwini usukhulumile ngakho lokho kodwa engifisa ukubheka ukuthi kukona la ekusebenzele nomphakathi nokusebenzela iqembu siyaza amaqembu amaningi njengamanje lo enza amalungiselelo ongenye lokhetho la ngonyaka ozayo. Mhlawumbe kuwena kumkanjani ukusuka manje kuyaphambili? iABC vele sisemkhankasweni wayo ka2024 ngifuna ukuphinde ngisho lokho isizwe mina ngifuna ukubundunankulu kwala iKZN ngiyosebenza kanzima ukuthi lokho kwenzakale sesiqalile umkhankaso wethu njenge-ABC kuningi esikwenzayo sihamba emasontweni amabili nje bengise eHerikwala sihamba ama districts busy siyasebenza sesiqalile umkhankaso. Ngesikubone ungena mhlawumbe kwabanye omasipali kakhulukazi la khona uthola ukuthi kunemishade enawo namanye amaqembu. iABC iyalibheka lo daba ukuthi ke plan ngizothunyelwa khona makhona la ngithunyelwa khona angeke sithi ngeke kwenzeke kodwa kwamanje akukho kusenzekile sikhona ingxoxo ezifufusayo sizosendela kuzona. Siyabonga baba. Sibonge kakhulu. Yena umholi weABC mnumzane uPhilani Mavundle besikade sikhulumisana naye sibheka udaba olweda sabalala ngempela sonto la khona inhlangano ebizwa ngomsinto kuzimelele kuyabonakala kakhulu kade okokuqala ihambele emzini kaNdunankulu mamnomsa Dube Ncube ngempela sonto ke ihambelile endlini noma ngithi emzini wakhe ubaba Mavundla njengoba ke esevezile ukuthi into aseyicelile ukuthi babe nomhlangano ukuze bezoxoxa ukuthi ngabe iziphi lezi zinto abadinga kuzona izimpendulo. Kude ngiseThekwini. Lo ukhulumela kwinyona yezisebenzi zikahulumeni Public Servants Association of South Africa iPSA ngamafuphi umlungisi Indlovu uthi kuyabakhathaza ukuthi izibhedlela esigcina abantu abaphazamiseke ngokomqondo umzimkhulu Psychiatric Hospital sibhekane nenselelo ngabinawo ugesi namanzi insuku eziyishagalombili zonke. Ugatsheni uthi kufanele ungqongqoshe wezempilo esifundazweni ahlonze ubungozi okungaba khona ezibhedlela ngokungabi khona kwezidingo nqangi. Isibhedlela esigcina abantu abaphazamiseke ngokomqondo umzimkhulu Psychiatric Hospital ibhekane nenkinga yokushoda kwamanzi nogesi izinsuku eziyishagalombili. Umlungisi Indlovu wenyunyane elwelabasebenzi PSA uthi isimo esifana nalesi siyakhathaza. Uthi umnyango wezempilo esifundazweni kufanele uhlonze ubungozi obungenzeka uma kushoda izidingo nqangi. PSA KwaZulu Natal sikhathazekile ngento eyenzeke emzimkhulu ePsychiatric Hospital la sithole khona ngama members ethu ukuthi kuhambe ugesi insuku eziyishagalombili namanzi engekho. Sizoqonda ukubaleka kogesi namanzi esibhedlela nanokuthi le bhedlela zikahulumeni zisetshenziswa iningi abantu abanhlwempi. Yingakho ke sinxusa inhloko yomnyango uDokotela uShabalala nongqongqoshe wezempilo uMiss Nomagugu Semelani Zulu ukuthi bangenelele kulento okwenza isiqiniseko sokuthi asikwazi isibhedlela ukuthi sihlale singabi namanzi nogesi. Uthi umnyango kumele uqinisekise ukuthi uma kucisha ugesi ama-generator yasebenza. Kanti uthi le nkinga yalesi sibhedlela nesibhedlela saseThekwini Prince Mshiyeni ike yabhekana naso lapho bebeshoda khona ngezinsiza iviki lonke.
yingakho sinxusa ukuthi ibhedlela zonke abenze lento risk assessment okwesiqiniseko sokuthi kuba nama boreholes akwazi ukuthi abackup okanye asupport uma kwenzeka umasipala engakwazi ukusupply ibhedlela benze isiqiniseko sokuthi ama generator ayakwazi ukuthi asebenze ebhedleleni ngezahlukahlukene. Kuyasikhathaza ke kakhulu ukuthi indawo ezifana nebhedlela ziba nalezi inkinga ezahlukahlukene. Kuzokhumuleka ukuthi nalapha ePrince Mshiyeni sike saba nenkinga bahlala isonto bengawatholi amanzi kanti nomasipala kufuneka bakwazi ukuthi bangenelela ngoba asikwazi ukuthi into izibhedlela zezempilo nama-clinic engakwazi ukusebenza ngenxa lezi inkinga. Uqhube ngokuthi athi ngeke bavuma abasebenzi babo basebenze ngaphansi kwezimo ezifana nalezi. Yingakho sithi ngeke siwavumela ama-members ethu asebenze ezimeni ezingekho ngcono. Yingakho ngaso sonke isikhathi siyohlezi sisebenzisana nomnyanga sicela ama-Department of Labour ama-inspectors ukuthi awayivakashela iminyango yahulumeni okwenza isiqiniseko sokuthi bayakwazi ukuthi bagcine ama-compliance nezinto zo-OSS zo-health and safety kwenza isiqiniseko sokuthi asikho isibhedlela esihlala singabi namanzi ngoba abantu bakithi bayagula, abantu bakithi badinga usizo. Ama-members ethu awakwazi ukusebenza endaweni zingekho ingqalasizi. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezempilo esifundazweni iphunzile. Imiyaleza bebethunyelelwa yona abazange bayiphendule. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemzimkhulu. Iqembu leNkatha Freedom Party AFP ligcinele imkhomba indlela umncedisi Maphisa obeyimeya kumasipala waseBaqulusini kanjalo ke nekhansela la kumasipala eAlfred Duma uAbbas Warasali emva kokusabalela kwenkulumo zabo eyiqoshiwe. Leli qembu lizomemezela imeya entsha maduzane nje kanti isekela lemeya lizoqhubeka nokubamba kwesobumeya. Ngeviki ledlula isigungu esiphezulu seqembu leAFP samemezela ukumiswa kwemeya umasipala waseBaqulusini emva kokubhutshwa kombiko oqoshiwe onganambithiseki kahle kanjalo nekhansela kumasipala iAlfred Duma uAbbas Warasali nayo kwabhutshuka umbiko oqoshiwe onokuhlukumeza abesifazane ngokocansi. Kuleli viki iqembu leAFP likhipha istatement nalapho liveza ukuthi bobabili sebexoshiwe ngenxa yokungasiphathi kahle. I-AFP iphinde yaveza ukuthi iqembu elingahambisani indaba angaziphathi kahle emphakathini futhi abaphinde bacindezele abesifazane. Ngokusho kwestatement isekela lemeya kulomasipala lizoqhubeka nokubamba kwesobumeya kuze kube kumenyezelwa imeya entsha. Kanti ngakolunye uhlangothi lo bengusomlomo kulomasipala ukhansela uMkhonyovu Khumalo usezoba ingxenye yesigungu esiphezulu kumkhandlu wesifunda iZululand bese kuthi lowo obese esigungwini saseZululand ayiswe kumasipala abaQolosi. Kuzokhumuleka ukuthi amaqembu aphikisayo kuloya masipala okuyi-ANC kanye ne-DA abefaka enkulu ingcindezi kwiqembu le-AFP ukuba lisuse lo meya esikhundleni ngenxa yenkulumo yakhe enohlevane. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake siphinde sishelele ey'tolo umbukeli sobuye sibuye nezinye zindaba zethu. Nanabesila sibonga siphinde sinamukele kwindaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili. Isilo Sivule eyabuholi bendabuko kuhlukene imbono ngeenguquko kuhulumeni kanti kujikiswe iguli ezibhedlela. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 18.27 cents kuyidola laseMelika, libe ngu22.4 cents kupondo waseBrithani, libe ngu19.53 cents kueuro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,850, 25 cents ounce, ukuthi intengo yoilo ngahluziwe yona ibe ngu$86.18 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Inkakhe yakagijima kwiqembu labafana besitayela eMamelodi Sundowns uBrett Carrelse uthi imbiko ongaziphathe kahle kwabanye babadlali kuleli qembu kayinawo umthelelo ekutheni leli qembu lilahla amaphuzu agcwele ngenkathi libhekane neStellenbosch FC ogcine kuumdlalo kophele ngegoli elilodwa ngapha nangapha. Carrelse uthi kumqeqeshi uRulani Mkwena ubezama ukunikeza abanye abadlali ithuba njengoba kucace bha ngenkathi iStellies ishake igoli lokulinganisa. Kuzokhumbuleka ukuthi kusanda kuphutshuka imbiko ethi abadlali okubalwa kubona uSipho Mbule kanye noAndile Kathuso Jali bafika ejimini bedle ugujele sesisho phela amankwebevu noma becwile kwezikafaro. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejama omkhonto phezulu komzimvubo amaponda isaba ukuyehlela zingake besiphaka namuhla mina nethemba lonke le indaba sithi khulu.